lapha kwababa uPhuzo uPhuzishukela ukhuluma ngokuthi kufanele kwakhe umuseum wokuhlonipha amaciko asenkani. Lo nselelo ngiyithathile vele bese qalile inhlelo zokuthi ngifuna siyolungisa isikhumbuzo sakhe kungabi yithuna nje leliya enjeya. Futhi kube isikhumbuzo sangempela. Bese ngiqalile inhlelo zokuthi ngifuna siyokwakha umuzi lapha ebengithi lo muzi iwona ngifuna uphendule njengesigcina magugu somculo kaMaskandi. Ngabe lokho ngikwenze ngo-2016 ngase ngibekile imali kuyoqala lo hambo uyokhumbula uSompisi ngoba sibambisene nawo lesikhathi. Sasibeke imali engango 500,000 sithi ngikoqala